Asinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uZiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka amagama amqondofana. Igama lokuqala-ke sizolibheka igama elithi amabhunu. Igama elimqondofana naleli igama elithi amaqadasi. Igama lesibili sizolibheka igama elithi abafana bezulu. Igama elimqondofana naleli igama elithi isinjonjo. Igama lesithathu sizolibheka igama elithi isiyezi. Igama elimqondofana naleli igama elithi inzululwane noma isintu. Igama lesine sizolibheka igama elithi isithwathwa. Igama elimqondofana naleli igama elithi umbayiyane noma ungquqwane. Igama lokugcina sizolibheka igama elithi impempe. Igama elimqondofana naleli igama elithi indweba noma imfengwane. Asibonge ukuthi ubengxenye umbukiso wethu namhlanje. Asiphinde sinxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwa-YouTube channel. Usho ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike ne-video yethu namhlanje.